uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba umpostoli, ngibingelela umama ekhaya leZwi, abazalwane entabeni yendlu kaJehova. Ngiphakamisa ukubonga uNkulunkulu, umusa angenzele wona. Kunomntwana owasha unyawo lwabheka phezulu, nalolu lunye lwanebeka washa nje inyawo zombili. Kodwa njengoba ngakhipha okweshumi, ngibone nje kuvuleka izinto eziningi. Sathola ne-date esibhedlela ngoba besimhambisa kodwa singaphenduli. Basinika i-date afika angenziwa. Kodwa kulokhu basinika i-date baze baxolisa. Bathi iphutha labo. Bathi umntwana-ke bazomlungisa. Basinika impela i-date. Basibiza ukuthi asizokwenza isiqiniseko. Wasayinwa phansi. Ngimbongeke nje uNkulunkulu nangontombazane wami obiziwe uyokwenza i-interview kusasa. Ngomkhuleko nje sihlale sokhuleka njalo ekhaya. Umkhuleko wange-18. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi lo mkhuleko uyaphila. Uma sikholelwa kuye uyasenzela. uJesu Kristu uyinkosi. Ngixolise nokuthula kade ngagcina nje ukuletha ubufakazi nokumangala nje ukuthi uNkulunkulu noma kunjalo kodwa uyasenzela konke esikufisayo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Mfundisi uNsibande, ngiyabingelela kuwena mama ebandleni lonke, entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelela ekhaya leZwi. Ngena nje ngifakazela omunye umzalwane lana obe khuluma ngokuthi ekhipha okweshumi okungaphezulu kwaholayo. uNkulunkulu wamenzela umusa, imali yakhuphuka. So mina-ke ngithola ubufakazi bokuthi ngazibuza nje mina ukuthi Nkosi, mangabe ufuna ukuthi imali yakho yande while usukhupha okweshumi, ngangisanda kusindiswa. Ngathola i-answer angeke ngisho ukuthi yayiqhamuka kuphi, kodwa nje kwafika engqondweni ukuthi kufanele ukhokhe okungaphezulu. Ngempela hayi no, ngakwenza, ngaqhubeka ngakwenza. So kodwa-ke kumina-ke akuzange kuze kwenzeke njengamama lo. Mina nje kwamane kwathula nje kwangaqhubeka lutho. So kodwa nje angiyekile ukukhokha okweshumi. Futhi mangabe ngithola ukuthi ngifake extra, ngiyakufaka u-extra ngoba ngayikholelwa lento le ukuthi ngempela kufanele kube njalo. So nje ngiyamfakazela lo mama lokuthi ngempela kona kumina kwakhulumeka kanjalo. So kusho ukuthi kwakhulumeka ukuthi mina ngigcine ngifakazile kanje. So ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi ngimfakazele lo mama ukuthi abazalwane abakhiphe ngempela okweshumi bangasabi. uNkulunkulu uzoba nabo, uzobagcwalisela, uzobenzela umusa. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba umpostoli, engithi ake ngithulele ubufakazi. uNkulunkulu unamandla. Ngike ngabona amandla kaNkulunkulu ayisimangaliso. Kulotsholwa ingane yami ngiyumzalwane, ingeyena umzalwane. Ilotsholwa umuntu ongeyena umzalwane. Sengixakekile ngingazi ukuthi ngizokwenza njani. Sebeqashe indlamu ezizogida la ekhaya. uNkulunkulu akeve namandla. Ngakhulekela ukuthi ngicela amadimoni asale ngaphandle ngoba yikho into engizoyenza. Akufuni futhi akipite, kufunakala abashade, kodwa manje kuhlangene imindeni engafani. Bangena wabaqasha ngemali enkulu, eqashe abazogida la. Kusho ukuthi kwakuzobe kugida angazi ngizobe kugida amadimoni ngoba phela umuntu ongakholwa vele uhamba namadimoni. Angazi igama nje elithi uJesu Kristu inkosi. Ngavele ngasukuma nje ngabiza lelo gama ngathi uJesu Kristu inkosi. Kwathula kwathi cwaka. Azange bagide, bathi bayagida, kwangagideka. Bathi bayashaya isigubhu esingakanani bengasaviliyele. Sangashayeka. Wakhala lo obebaqashile ukuthi ngaze ngayilahla imali yami.
ngisho nalabantu ababekhona bebukela babethi gidani phela, bavele baphendule bathi siqalele iphi iculo, bagcina behlulekile nje impela ugida akugidanga muntu la. Ngathi uNkulunkulu uphendulile umkhuleko, kusale ngaphandle konke. Ngiyabonga, phakamisa amandla kaNkulunkulu. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyabingelela kubaba uNsibande, kumama ekhaya leZwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabubonelela. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Nginentombazana yami ephathwa isifuba nje, yavela yaqalwa isifuba ifunda ugrade 11. Samphatha lesi sifuba, simphatha kakhulu mangabe esikoleni, mahlele ekhaya kanalutho. Waphinda ke futhi wahlala ke ekhaya, waphinda ke esikoleni wayokwenza ugrade 11 ke. Wawufunda kunzima ke, simphatha lesi sifuba, simphatha. Kodwa uNkulunkulu wabanaye. Kulonyaka wenza ugrade 12. uNkulunkulu unaye bazalwane kakhulu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu into angenzele yona. Manje bayabhala esikolweni. Ngiyamthemba, ngiyamkholwa uNkulunkulu ukuthi futhi uzobhala aqede. uNkulunkulu nje nangithi nje izibongo zonke ezingezakhe. Ngiphakamisa udumo nje kakhulu uNkulunkulu. Ngibona amandla wakhe, ngibona ukulunga kwakhe angenzele kona emntwaneni. Uyabhala manje ugrade 12. Ngiyamkholwa futhi ukuthi usemnqobele kakhulu. Ngiyabonga izimfundiso zikababa. Ngimbonga Nkosi yami nomthandazo wasinika wona. Unamandla ngiyawubona empilweni yami, ngiyawubona nasebantwaneni. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyambingelela baba egameni likaJesu. Baba, nginobufakazi bokumbonga uNkulunkulu. Kukhona omunye usisi ufike kumina kuthange egula, ephethwe zibhobo. Ngase ngiyakhuluma naye ngithi ngicela ukumsendela umkhuleko. Wavuma, ngamsendela umkhuleko, ngamtshela ukuthi akabokhuleka, akuqe alalele esho konke ubaba akakushoyo kwabaseRoma 10. Nje izolo ubuyile ebuye emsebenzini, ethi ngendlela uNkulunkulu akamsize ngayo. Uthe ekhuleka okokuqala kwakuthi uphelelwe umoya, waphinda futhi wakhuleka kwesibili, wezwe ukuthi ngathi uyaphela. Kuthe kwesithathu uthi wakhuleka waze wawuqeda umkhuleko, kwangazuthi nje ukuthi dwe. Uthi walala, uthi uthe phaphama ebusuku eyithinta, uthi uze wayigaqaza embhedeni, ifuna ukuza lobo buhlungu ade lokhu ebuza beyibhobo. Uthi ngendlela nje uNkulunkulu akamphilise ngayo. Nje baba, nginawo ukumbonga uNkulunkulu ukuthi umkhuleko wabaseRoma 10 ngendlela owenza umsebenzi ngayo empilweni zethu. Siyambonga nje kakhulu uNkulunkulu, simnikeza udumo, sithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kaNsimande, ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngicela ukuthi salithuba ngibonge uNkulunkulu esangigcinile, angipha nomsebenzi noma nje bekusawo umsebenzi. Sabambe 4 months kwangibambile umuntu okhulelwe ngeke-North West, kodwa-ke ngijabulela kona, ngibonga khona ukuthi uNkulunkulu at least usangikhumbula. So benginesifiso sokuthi baba ungiphe ama-bank details senkonzweni khona ngizokwazi ukufaka okweshumi. Ngibonga uNkulunkulu ngomsebenzi. Nginaso nesifiso sokuthi kuvele nakumina umsebenzi oyoqondana nami nje permanent. Kodwa nje lokhu kusakhona okwamanje, ngiyakubonga kakhulu. Ngiyacela baba ukuthi ungiphe ama-bank details. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi baba. Ngiyabingelela ubaba nomama, ngiyabingelela ekhaya leZwi, ngiyabingelela entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Ngiyaxolisa baba, ngike ngathi ngiyasenda ngaphazamiseka emsebenzini izolo. uJesu Kristu inkosi baba, ngithi ake ngibonge kakhulu umusa kaNkulunkulu
Ngo-Agasti baba ngacela ukuthi ubaba ngisize ngendlela yokushisa. Kushuthi emva kokungena kwami ekhaya leZwi ngithole izifundiso nokuza ubufakazi babazalwane, kwabe sekungikhanyela ukuthi kukhona nami iy'mpahla engazithengela umzukulu ezinopopayi, no-teddy bear, namathayithi, izinto ezikanjalo engabe sengibona ukuthi uNkulunkulu akayithanda kudingekile ukuba zibe khona. Ngacela ukuthi ubaba ngisize ngenkonzo yokushisa. Ngenxa-ke yokuthi-ke ubaba wasekhaya akayiboni kahle indaba yasekhaya leZwi, bengine-challenge baba yokukwenza ubaba ekhona. Ubaba wangithumezela umkhuleko, wangithumezela i-VN ngo-Agasti. Izimpahla sengiyiqoqile nje ngayibeka, kodwa kuthe ngomgqibelo lo ngakwazi ukuthi ngikwazi ukudlulisa le nkonzo yokuthi ngiyimbe, ngishise impahla, ngenze umkhuleko, ngifunda izwi likaNkulunkulu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba, ngiyambonga uNkulunkulu. Ukungena ekhaya leZwi nje kwenza umehluko omkhulu. Jesu Kristu inkosi. Ngiphinde ngibonge futhi baba kakhulu ukuthi ngangicelile ukuthi indodana wami ithole umsebenzi. Ngiyambonga uNkulunkulu, utholile noma bethi uyi-contract, kodwa nginethemba lokuthi uma kukuhle enkosini usazoqhubeka. Ngibonga nje kakhulu kuNkulunkulu ukuthi kukhona umsebenzi akawutholile ngemikhuleko. uJesu Kristu uyinkosi.